nangefona futhi. Yebo kahle. UNedbank angezi. Angizwa kahle la. UNedbank angezi. Yebo uNedbank mkhulu. Uthi wayivume nje namanje. Namanje ayivume. Ekugcineni 734. Mana ayiqale phansi mkhulu ngeke akukwazi. Mhlawumbe khona lapho ibhede khona wena. Okay, awuqale. Hayi bize ngicela ungibizela wena ngapha. Izithini? Angithi uthe 16. Angizwa kahle. 16. Yebo 16 yebo. 02. Yebo 02. 055. 054. Oh 054. Yebo. Imaki. 16. Yebo. 02. Yes. Yebo. Yeah. 7. Yeah. Yes, sir. 7 ba. 734. Angizwa kahle. 7 ba. 34. 34. 35. 34. Yeah. Okay, 34. Yeah. Usisakhona mkhulu. Hey ngeke lona uyaphuthuma. Uyaphuthuma lo. Awuthi ngisho nje futhi la ekugcineni. Sokuba u735 ke manje. Ngoba sike saba nokungazwani la ekugcineni. Okay, sokuphathi ba manje lo. Okay. Part 4 lo. Okay. Awuthi simlinde futhi efike ebhambe ngiyabuya no part 5. Yabona manje asebamafishane. Ngiyabuya no part 5. Lona nje ngiyamwaqazisa nje. Okay, bafethu ucela siqhubeke silandele iKing Quality Channel esishare. Yeah. Danke ke ngiyabuya. Awume umeduze ne-ATM. Siyabuya no 5. Hayi yefona futhi. Kahle. Ngicela ukuthi uyokhipha wena lapho bekunikeze i-account uzotransfera kuyona ngoba lento ayivumi baba. Angizwa kahle. Ngithi ngicela ukuyikhiphela leyo mali bese mina ngizokunikeza i-account number uzotransfera kuyona. Mana mkhulu. Mana ayibize. Angithi zithi Yabo kodwa ngiyibiza lezi namba. boka 16. Angithi Yeah, 16020 yeah. 54 Yeah. 735. Seven 735 manje ayi 734. Lutho shutha awungizwanga ke kahle. Shothi mayingavumi lana ke ngizobuya yangithi. Hayi ngeke. Shuthi phela imingavumi lapho kofanele ngibuye ngenze ngenye indlela. Ithi 735. Awuzwa? 735. 735 egcineni. Yebo, 160. Yebo. 160 20 554 Yes. 735. Yes, ya nazo ke. Shuthi wena lo obuyibhede ekuqaleni. Hayi baba kube indlela bongibhala ngayo mina nawe ngibizele ngale ndlela leyo. Akuzwa kahle. Ngithi indlela bongibhala ngayo ngizokuwena. Angithi wena ungibizele inamba mina ngiyibhala. Ngithi shuthi mhlawumbe besibuye singazwani kahle. Okay, awuthi ngiyela khona ku-ATM. Okay, oba vele useduze nawo lapho. Noma yazi senze njani? Noma mhlawumbe uthi uma usuwenza lapho ke ku-ATM futhi uphinde ufone. Khona ngoba phela ngeke akwazi ukuthi ngangaphuma. Okay, wathi mayingayenzeki ngizobuya ngithi. Ubofona usekuyona i-ATM okungcono. Khona sobona inkinga.
Okay, kahle ngiyabonga. Okay, akaqedela angisazi ukuthi sokuphathi bani shuthi sengizokwenza uba uphathi 5 noma uphathi 6 noma ubani angisazi kodwa ngizowalandelanisa awuthi-ke sengizomshayisa ulive ethi mingangeni futhi bese ngiyamthuka kuyona ethi okay bafethu ngiyabuya nete cela nenze njalo nikufollowe like nishare amavidiyo ami bafethu ngicela sikhulise nale kodwa ngeke kodwa ngicela sikhulise naleli likufacebook kodwa manje inkinga-ke kufacebook yila okugcwele khona la maqola inkinga ileyo kodwa-ke kayazi ukuthi ngizothi ngiyayivala le video bese vele yafona awuthi-ke okay ngizobuya nenye sengizoyixhuma danko hlalani nje nina lanilinde hello ugijime fast lo phela haba vele wafona ngiyayivala ngiphinde ngiqhubeke nenye ividiyo yebo mkhulu angizwa kahle mana ziphinde zangasebenza futhi hayi ngeke kanjani awukhiphe wena bese mina mana-ke yazi ukuthi awuthi ngiyibize lapho ubuyiphantsha akuzwa ngithi awuthi ngiyibize lapho kuyiphanje phansi wena lapho ya uyibize ithi 160 ya uyayiphantsha yebo akuzwakali kodwa 205 baba ibize akezwa cela ungibizele 160 ya 205 ya 47 ya 35 yebo kunjalo ayivumi le mana iphini uthe ithini ya iphini angithi 35 ya ya iphini egcineni ku-35 mana awuyiqale phansi mkhulu awuqale phansi awuphantshe lapha 160 ya uyaphantsha kithi ya 205 734 160 ya 20 ya 54 ya 734 734 futhi bengifakile nje u-734 angavumi 735 baba uwona nje ulawo u-735 oh yazi ukuthi indaba yazi ukuthi indaba zingaphumi indaba uyiscam wena uqola abantu uthi unemali esheshayo umsunwenja right lenja le uqola abantu wena kunamali esheshayo usho ukuthi wena ungangidayisela u5 million ngo650 fokofo nihambe niqola abantu zinja shit man yaxolisa ngenhlamba bafethu okay othi ngiphinde futhi ya ne sesiqedile-ke ngaye lo sokugezelwena sesiqedile ngayo siqedile-ke ngozondi labantu abahambanga lapha okay bafethu cela siqhubeke bese kuyeyokugcina le niqhubeke ningifollowe nilike nishare amavidiyo ami khona ngizobuya futhi ngiyabuya nezinye futhi iy'kem ngilokhu ngiyilungisa nje kancane ezinye seziyangazi sengithi ngiyayifonela inamba shuthi ziyatshelana lezi nja lezi ukuthi uyayifica inamba yami esibhlokwe yikho sokufanele ngisebenzise ezinye nami okay bafethu ngicela niqhubeke ningifollowe nilike nishare amavidiyo ami ngiyabuya nabanye futhi danke ngiyabonga